all along nje ngisho ukuthi shoot wayengangithandi kahle kahle. Yeah. Le video call ngisakhona ukuyenza ebusuku. Ngiyeza ukuthi banabantu besilisa e-background yakhona. Kanti online ngike ngiqala i-video call same time. Ngivele ngiyibone. Ebese sikhuluma ukuthi ke ngoba bengimgadele inkomo isikhathi esingaka. Okay. Okay. Ngoba wabona isidingo somelo sobungenayo. Yena wayekhokhela ukuthi njengomkhwenye njengoba ekhokha ku. Sanibona Mzansi. Igama lami nguPulelo la ku Moja Love Channel 157. Uhlelo lakho olithandayo izinkomo. Namhlanje sibhalelwe abakwamthenjane. Usicelile kubhuti ukuthi uke walobola kodwa ke kwagcina lapho ekutholakala khona ukuthi bayahlukana nonkosikazi wakhe. Manje ke mbukeli ngithi ake sikhambe siyomlalela simuze ukuthi kahle kahle kuze kanjani bazithole la abakhona khona namhlanje. Sanibonani bafowethu. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Awu siyaphila nathi. Singayisiza ngani insizwa? Okay cha. Kukhona ubhuti ongibhalele la ekhaya. Angazi noma mhlambe. Hayi futhi welo sikulindile. Okay cha no. Ngiyabonga. So sinezijani singangena? Hayi inkinga ayikho la. Okay. Asambeni bafowethu. So bhuti usibhalele la ekhaya. Yeah. Yikuphi ofuna sikusize ngakho? Bengicela ningisize ningilandise impahla zami lezi esezasalayo ngoba khona ezinye sengaye ngayithola. Okay. So sikulandisa impahla kuphi? Ezafika kanjani? La ezikhona khona manje. Ukushuthi ngalobola kwaNgubane. Okay. Yeah. Kwase kuba ke ne break up komuntu wesifazana. Kodwa ke futhi kwaba nje ukuhamba kwakhe wayilapho kwashiqala khona ukushintsha kwezinto. So kwase sekwenzakalani ke manifika kubo yikuphi abakucela khona wabenzela khona? Ngenhlanhla enkulu izinto ngangibhala phansi. Ngangithuma nje abakhonga abakhaliphi ngendlela eyisimanga. Okay. Shuthi ngafike ngisawocela afike ngashiya 3. Inkomo zoboya. Yeah, ngafike ngashiya ezoboya sazo2. Okay. Wasuba eyodwa imali. Okay. Mesiphinde sibuyela sesiphethe eziphakethe. Kanye nezibizo. Okay. Lo mali yamalobolo yenza 44,500. Iyonke. Isicelo sika baba wengane. Yeah. Senza wayithi ucela simuphe 15,000 nengane yakhe. Babuya abakhongi bami bethola amakhanda ekhaya. Izandla ekhaya. Sase sikhipha u3,000 sathi yona mali esiphana ngayo thina. Nakho. Kwase kuba isicelo futhi sakhe sezimbuzi ezisithulu ezamasikazi. Imali yakhona kwaba u10,200. Okay. Imbuzi iyodwa yayenza 1,700. So lobolile uqedile. Kwenzakalani ke phakathi kwakho nonkosikazi wakho? Ngingasho nje ukuthi okusho ukuthi all along nje ngisho ukuthi shoot wayengangithandi kahle kahle. Ngoba kwaba kudrop up nje emsebenzini ngezinto ze-COVID. After that kwayisichitho kushuthi leso. Okay. Mana. So kusho ukuthi ni right wena nonkosikazi wakho until uzuphelelwa umsebenzi wena. Yes. Akukho kunye ngaphambi kwaloko mhlawumbe engangusola. Yebo. Hayi akukho but abe noma mhlawumbe wakwenza wena kuye okwamenza ukuthi ahambe. Hayi akukho. Manje makahamba uhamba ngalipi? Ngikwanongoma athi yazi bengicabanga ukuthi sewa dokotela ngithi mina hayi okay. Mengifika kwaDokotela sithola ukuthi ukhulelwe. Uno 4 months. Okay, uno 4 months. Yeah. Okay. Athi usacela ukuthenga egarage. Ngithi mina okay athi afuna ucela idrink hayi ngithi okay asingene. Ngene. Athi esaphumile ngivele ngikhipha ifoni yami ngishuthe le lokhuzana le hele test le ngiyishuthe ngifaka iphakethe ngifaka ifoni yami eseqedile lapho ngiyayithulela. Bese ngifuna mina ukuhamba nephepha. Ayilifuna yena bese ngimnikeza. Alithatha. Vele mina sengiyazi bengifuna ukubona yena ukuthi ucabanga ini kanti ngoba usengitshela ukuthi mina
angingasho ekhaya ukuthi ukhulelwe nangingamtsheli futhi uma wakhe ngoba noma wakhe uyakwazi ukungifonela ngalamo njani uyaphila So iphepha lelo show yiliphi lona? iphepha leli lishoyo ukuthi ukhulelwe Scan. yeah ngifika kube ngayi ngemshiya kuthi ngabo 8 angifonela athi usethola umsebenzi eMpumalanga ade receive call Sekaqhashiwe. Ngithola umsebenzi eMpumalanga manje ngifuna interview kusasekuseni ngithi mina kanjani Kanti vele uko apply. akaza apply eMpumalanga Yho. ngithi mina anginankinga phela lokho ayikho inkinga imali vele ikhona ngizokutransporta ngivele ngihambise kufanele ngiyobona la uhlala khona Oh yeah. Yes. Ehe. Kube lo mzukuzuku ke lapho athi ngizofela ngimamncane ngithi hayi okay kodwa nje lento ingiphathe kabi Okay. So kuyimpawu manje ikhombisa ukuthi kahle kahle kukhona okushaya amanzi. yeah no hayi akunankinga awenze ngendlela eyibonayo awuhambi Awusekho right ke ngaleso yeah hayi sikhathi. sengiyamduba nje awuhambi Yeah. hamba phamo ngibona ngayi liyashona manje ayi ngifona qale ngamthola ucingweni hayi mase uthi later ngimfone athi ena ifoni ngiphelelwe ibattery ngimfonele hayi ufike wakangawuthola lo msebenzi athi usukele yena la Hawu. Kanjani manje? uthi ngolilandelayo usuka ngisamthola ucingweni Mawumthinta yena uthini umamncane? uzokutshela nje hayi akekho eduzane naye Mhm. le video call ngisakhona ukuyenza ebusuku ayi ngibone lento uthi yangidla khona omunye umfowethu wala khona la ekhaya uMelusi Manje le ndaba ungayibiki mhlambe kubo ubaba wakhe kanjalo. hayi ngiqale ngithule Okay. hayi ngisuke ngitshela umalume hey malume nginento engangiphethe kahle la athini ngithi hayi umakoti wakho khona into engisolayo ngichaza istories ukuthi hayi lo mfazi ngathi hayi ngiyawusola manje ukuthi ayisekanje athi azomshana azi bengilokhu ngifuna vele ngadibana nomamezala wakho lapha edolobheni wangivimba wangitshela ukuthi akasalala ebusuku uyamfonela Hawu. Umkhwekazi wakho nje. yeah umkhwekazi wami Ehe. mina sengiyawa receive amakholo kamamezala ngimfonele ngimtshela ukuthi hayibo nansi ingane yakho ngathi ayisenze kahle Yeah. khona into engisolayo Ehe. ngimtshele futhi athi hayi ehlisa umoya phela amafoni ayaba nenkinga ngithi hayi okay kuthi ngosuku olulandelayo ngingamtholi futhi ngifona umamncane wakhe ngithola ukuthi la bakhona ngeze ukuthi banabantu besilisa ebackground yakhona kanti online ngibe ngiqaba ivideo call same time Yeah. ngivele ngiyibonele Bahleli nabantu besilisa. bahleli nje nabantu besilisa ha ukuphi athi ngisendlini hayi mama kanti sibesidizisana livala ucingo ngithi ngiyafana bebevele beyivaleke ingcingo zangona ngisabathola Mangithi ngiyalalela lolu daba inkinga iqale lapho ubhuti yaphelelwa umsebenzi khona. Kwase sekuyavela ke manje ukuthi usisi eze ngakho emshadweni wakhe bekuyikuphi. Kodwa ke ake siyojike idolo. Sithi mase sibuya sizozwa kahle kahle ukuthi manje osekwenza ukuthi bagcine bangasazwani okuyikuphi. So lento so nesikhathi esingakanani sokuqedile ukulobola? cishe mhlambe unyaka bese sewenzile la ekhaya njalo angishilo Usathulile njalo. uthi ngenye day ngidrive ebusuku ngiyeza lapha athena uzokwenzani ayavela alivale ucingo Eish. ngivele ngibone ukuthi ayikho lento kuthi mekusuka lapho ngihambe ngiyokwenza counseling hayi bemfonele bethi hayi ngibatshela ukuthi lo muntu uRudi kabi uzonithatha nje ngibhekisele Isisu lapho sesikuphi? akakangifoneli lapho bazongifonela ebusuku mhlawumbe kwafika 3 days to 4 days bengitshela ukuthi uyagula akalele uphethwe yisisi Right ke manje ifika kanjani ebazalini? kuthi ngenye day ngisethekwini ngivele ngifonela baba wakhona nje mina Yeah. sibe ngisacela baba ukuthi sike sidibaneni sixoxe Yeah. kodwa athi sekwenze njani yena indlela akhuluma ngayo ukhuluma ezifu mina sengifuna umshado wami nize ngigcine ngimtshele ucingweni baba yazi kahle kahle njalo ngokubona lo ngazathi ngilokhu ngifonela nje nginenkinga nendodakazi yakho athi yini ngithi baba lento ifuna sihlale phansi kodwa awuzame ilanga lokuthi sixoxe ungitshele uma off mina ngizozama ukuthi ngibuye sihlale phansi sike sixoxe lento
sisobabili hayi avele ke navela agxume noChatho straight angivele ngimtshela into ayi baba ngoba awusafuni ukuthi sidibane size nabakhongi sizoxoxa le ndaba ngoba vele intombazana ingane yakho iyona ethatha isinqumo sewukuthi iyahamba ngicela ukuthi ningibisele into zami nakho simple nje nakho kusemqoka ukuthi uma usesenethemba lokuthi maniba nezinkinga nomuntu wakho nihlale phansi nibonisane kodwa ke ithi ngahlula bese ke ibikwe emadodeni shosho mshana lento uzuyitshelile ngoba ayifuneki ukuthi into esothi siyilwa nawe njengamanje ukuthi wena enhlizweni yakho usenalo into uthi kusasa omalume nomama babethi asambe ngihambe ngiyofuna into zami all right ngihambe ngimasho enkantolo mahlabathini ngifike mahlabathini bengenzela incwadi ethi ke manje ezobhala incwadi ukuthi lapha abantu ngifuna inkomo zami njoba ngiphethe iquotation yakho nazi izinto zakhona engayikhiphayo yeah bengamthola okay bayomseva nje bayomseva njalo masamanje bengamthola imali yaphela yeah phela imali hayi lo muntu akatholakala lapha emefona kubuthi ukhona emafona amaphoyisa enthi ukhona bese amaphoyisa amthola yeah na impela ekseni angisendele message athi angofika ngo8 ekseni ngizothatha inkomo kodwa ezinye inkomo lezi ezihlala khona kwaXulu zobe seyiphumile ngizofica lezi zami ezu2 kuphela lezizobona okay wasekusala ke izimali okay imbuzi zona imbuzi kwabuye ezu2 kwabuye 2 imbuzi all right so enze njani ke manje kusuka lapho ningabi nasivumelano thizeni ukuthi uzobuya uzothatha okunye okusalayo sibe naso sivumelwane kodwa esingekho kuyifanele ukuthi ngiyakwemukela lokho akushoyo methi uzonginikeza inkomo eyodwa unyaka nonyaka lokho ngakaza kwenza okay azange ngiyabese lapho sisuke sengiblocka okay all right manje ke ikuphi ofisa ukuthi manje thina sikusize ngakho sikwenzele wona manje hayi uthi kuye kuyofuna kuyolandwa nje lezi zinto lezi ngoba ngiyayidinga imali yami ngoba ngiyayidinga so lokho wamnika leso sikhathi azange asaphinda buye kuwe imini bengixanga ukuthi ngimfonele ngimbuza ukuthi hawu kwenzakala ini awusuthula manje ikuphi oza nakho all right njengamanje okay manje ke ubaba ukuphi yena mawucabanga manje wathula sizwe waceza esibhedlela usebenza esibhedlela okay so maye ngafika le yagoloza athi mina haya ngeke ngikwazi ukukunika leyo mali hey kwangathini uzobona usenze kanjani hayi ngoba phela yonke into vele esiyenzayo illegal yeah kuzofanele nje umthetho udlala ubulungiswa wenza ubulungiso kubona bona okay yeah no ake ngizwe kumkhongi ukuthi yena lento yamphatha kanjani umuntu mangabe lobolile udle akwangaqhubeka uhamba bangenayo umuntu nengane nalowo muntu lo inkomo ziyeyibuya okaKhesari kubuyisela kuKhesari yabuya so ke kwasilimaza ukuthi phela indlela esesiqalile ingabe sisakwazi ukuyiphetha well ke mangabe esho njalo waya kade sithumile nobaba wamthenjana besho njalo ukuthi asiyilande sabona kufanele ukuthi siyilande manje futhi uyimisela ukuthi singahamba simlando ba hayi singaya khona impela all right ngisacela ke ningilinde emotweni siyabona ngiyanilandela mbukeli uyazi okudabukisa kakhulu ukuthi manje lenkinga ye gender based violence sisuke singazi izizathu ezenza ukuthi amanye amadoda agcina athatha le inqumo so mase sifikile thina oKhesari senza kubelula ukuthi uKhesari athole kwakhe ngoba mawusuku lobola umfazi usukumlobolela ukwandisa isibongo nokukhulisa umuzi wakini manje ke sekuyileso sikhathi manje sifuna ukuhamba siyozwa kubaba ukuthi kahle kahle ikuphi manje sekumenza ukuthi angasasifezi lesithembiso athe uzosenza asambeni sithe ngemva kokuthi sifike esibhedlela kwasho ukuthi onogada bendawo abazange bafisa ukuthi basinike ithuba lokuthi sikhulume naye kodwa ke ngaleyo nhlanhla sikwazile ukuthi sithole umphathi wesibhedlela wayeseke sinika ithuba lokuthi silumane indlebe kwase sekusho ukuthi ke kubalekile ukuthi lo daba seluphethulwe namhlanje sase sesimlanda ke emsebenzini la sebenza khona izolo ngithe mangikhuluma nawe wathi ukukoloda 26,000 rand
imali engakuwe uchazela mina le inkomo eyisele. Ngithe ngimkweleta u29. 29,000, that's good. Okay, bafo ngicela ukuthi uchaze nawe ukuthi imali oyazi yakoloda baba ngubani emalini. Mengikhipha imali inkomo ukusho imali angikoleta wona mase ngihlanganisa nezimbuzi ngoba lezi ezothu sengiminus imali yazo. Yebo. Shoot is 56,000. It's 56,000 rand. Mina okubhaliweyo akukho eduze. Okay, ngicela ungibolekelela phepha futhi. Futhi nawe ngifuna ukuthi ubone, uyabona kule inkomo zonke okukhulunywa ngazo. Uthi ukhiphe 2 cows kule inkomo ezikhona. Ilezi ezoboya ilezi. Yebo. Sikhipha mama iphuma kulezi ezemali. Yeah. Ezoboya izodwa. Izizodwa. So uyithathile ke zoboya. Yeah. Kusele lezi ezemali. Okwenza ukuthi yenza 77,000. Ngase ngibala zonke izindleko zalomsebenzi lo. Lento ngayenza ngasingakahlukanisa singakayenzi lutho. Ngisho lesisandla lesikwabhala yena umakoti lesisandla lesi. Ngase ngibuya ngazala isiceleni sakhe sika 15,000. Ngamnikeza 3,000 ngangiphethe futhi. Ngangiphethe. Ngase ngichanga engizomupha yona ngizomupha lo 3,000 ngoba uyacela. Ngase ngikhansela ke ibizo zazenza 19,350. Wasuyikhiphile so. Ngase ngiyikhipha ngoba kwakumdlalo. Into engekho esikweni le. Lokho akakedanga kuzo zonke lezi. Into engekho esikweni le. Umdlalo nje. Ifunakala lezi. Into engiyifunayo ke into eyenza ukuthi uyibonise ithi 50 ba. Ngase ngihlanganisa naleyo lezi zimbuzi 8,000. Ngase ngithatha ngihlanganisa. Sasezenza lo 50. Yeah. Baba ngubani? Akusiwe na othuma ingane yakho ukuthi ayiphuma endleleni. Ngicela ukuthi uzwane nomkhwenyana wakho ukuthi inyanga nenyanga ngoba nike nafika kuso lesiphetho sokuthi ngonyaka uzomnika okuthile. Okay, kufailile lokho azange kusenzeka ngaleyo ndlela enizwene ngayo. Angisafuna ukuthi ke ubani o wrong ubani o right. Olami uvo ukuthi ukhiphe imali ehamba ngelokhuzana. Ukhiphe u29,000. Ebese sikhuluma ukuthi ke ngoba bengimgadele inkomo isikhathi esingaka. Okay. Okay. Isikhathi esingaka imalini okufanele ngiyithole yomelusi. Okay, ngena bhuti. Kancane ke bhuti wami. Yeah. Baba ngubani? Ngizolisho nje libhadlazeli nje. Musukuba liqili. Manje uyabona ukuthi umkhwenyana wakho akalwi nawe. Cha Akucela kuwe ukuthi fikani kwi conclusion eyokuthi umlungisela kanjani. So ngizwa ukhala ngokuthi inkomo nomelusi kanjani. Mina kimi uzwakala ungasife ngizokuchazela ukuthi why. Kukho konke akucelile. Kukhona okunye akuminusile. Wayengayilethanga ukuthi ezowelusela. Nguwe wabona isidingo somelusi obungenayo. Yena wayekhokhela ukuthi njengomkhwenyana njengomuntu ekhokha kuwo. uma ulobola Unengikhokhela nomelusi wakho nesekhweni. intombi uma ngabe senehlukene nayo inkomo zikhishwa ngezinye. Kodwa ke manje ngoba akathathi ngale ndlela yakhe. Uyezwa? Uthatha ngale ndlela yokunqampela. Cha baba ngubani? Usho ukuthi nje mawuyibuyisele emuva kufanele kubhadale nomelusi. Uthi ungikoleta malini? U29,000. Ngiyaphinda futhi. Uzohluleka ngiyakutshela. Koleta 29,000. Ngithi mina ngifuna 56,000. Ngiyayiphula lezi inkomo lezi o1000 ezu2. Ngicela ke lo 29,000. Ngikhombisa ukuthi uzohluleka. Okay, uyabona ke baba ngubani? Uza nesisombululo manje. Usekeza kule ofuna yona ke manje. Lo uthi uyayazi i29,000. Ibhola ke selingakuwe manje. Angisho manje sesiya emapalini manje. Siyayiqeda lento iyaphela namhlanje. Izokhokha ekupheleni kukaJuni. Uzoyikhokha ekupheleni kwaJuni. Okay, asenzeni kanje. Uyabona njengoba sesiqalile manje. Sizokwenza a formal agreement njengamanje. So ngizocela ukuthi sithole ipen and paper sibhale yonke lento esikhuluma ngayo manje. Cha baba mngubani. Ngiyazibopha.
ukuthi emalini engalotsholelwa ngayo. Okay, ngicela ukuthi aphume kuye lawo magama baba ungubani. Okay, ngayo uzoqhubeka lapho uzokhokha uzokhokha no-June 30 kuphela ngomhla ngoJuni ba uyabhanza noJune 30 2023 malini asenze lesibuzo ukuthi 29,000. 29,000 wasubiza ngizokhokha u-29,000. engikuthandayo mina ngalesi sifundo sanamhlanje ukuthi uAndile ukuvezile ukuthi isizathu esenza ukuthi angathathi lesinqumo esingasithandi noma esingathandwa isizwe sonke la esikhuluma khona nge-gender based violence lapho okuyothola ukuthi uzithathela umthetho ngendlela okungasiyiyo. Siyanxusa ke babukele emakhaya ukuthi uma niba nenkinga efana nale sibhaleleni kusese nesikhathi sizonisiza thina. Umsebenzi wethu ukuthi okukaKhesari akubuyisele kuKhesari kusale kunokuthula. Baba Ngubani ngicela ukukushiyela lephepha mina. Abafuthi baphethe amakhophi. Angisho sengigwema lento ukuthi ungabi nephepha beze namaphepha bona. Mina umsebenzi wami ngifuna okukaKhesari kubuyiselwe kuKhesari. Baba Ngubani ngoba lo mkhonyana wakho akaxabananga nawe akalwi nawe. Nakho engifuna ukuthi ubuyele nakho emuva. Akekho umuntu olwa nawe kwasekuqaleni. Baba ngiyabonga baba. Ngiyabonga nje isikhathi sakho. Ngiyabonga. Baba Ngubani angunike nje isihlanu nasi. Ngiyabonga ukuthi ekugcineni nawe uzokhululeka uzoba happy. Siyabonga. Manje mina usangixawula. Hayi mnika nje nakho esikufunayo thina Baba Ngubani. Uyayibona engikuthandayo mina nengikufundile ukuthi kuye kubaluleke ukuthi abantu mabanenkinga kube khona lo ozoma phakathi owuKhesari. Uyakwazi ukuthi abahlanganise abantu ekugcineni kulokho bebazama ukuthi bakulungise kodwa kungabonwa ngasolinye. Ngiyajabula ke namhlanje ngoba ekugcineni uAndile uzozithola inkomo zakhe njengokusho kwakhe baba uGumede nokuyibopha kwakhe ukuthi kuzothi makuphela lenyanga ezayo azithumele njengoba zinjalo nangendlela okuzwenwe ngayo. Bafowethu Yabona. Sesasithola ke isisombululo ekugcineni. Nizizwa kanjani? No ngizoqale ngibonge kini ukuthi nibe nesikhathi nibe nesineke. Ya ngiyafisa futhi ukuthi kubo bonke abantu base South Africa beqonda ukuthi empilweni kunezikhathi ezinhle nezimbi okufanele ukuthi mezi izinhle uzamukele mase zizimbi uzamukele. Kunalento ke engifuna ukuyikhipha kubantu lento ethi indoda ayikhali. Yabona mekuthi ikhala ukhale ngoba lento leyo izokwenza ukuthi ube neenga ekugcineni kwakho konke nje abantu besifazane bebulawa kangaka nje wena uzofika ukuthatha isibhamu uhambe ubulala umuntu ekugcineni kwakho konke awuzuzanga lutho awugenanga lutho. Ungathini kulabo futhi abasafisa ukulobola njengomuntu? Hayi ukulabola nje akunankinga if uzazi ukuthi ufuna ini nawe uyoba nenhlanhla umthola umuntu okuyena. Mina nje ngisazolibola futhi. Okay. Ngisazolibola nje ngisemahlelweni akhona. Futhi mabayilanda abuyela kuba usibhalele sidlane. Yeah so futhi hayi siyabonga kakhulu. I-team yonke nje guys siyabonga. Hey sizothi siyabonga. Siyabonga kakhulu kini nisizile. Alright. Cha ngicabanga ukuthi nawe mbukeli so ungalobola manje ngesibindi. Sifikile inkomo manje. Futhi ngijabula kabi mina mawulobola ngezinoboya ngoba siye sithi masikhuluma singafiki la siya khona ngisondeza itrailer ngiyibuyisele kubokaso. uKhesari athola ukuka Khesari. Ngithanda makunjalo. Ngiyathemba ke nawe mbukeli lapha ekhaya uzofunda ukuthi mawuba nenkinga nomuntu wakho nilobolene noma mhlambe kuba khona ingane abakuhlawulisa yona oyazi kahle ukuthi akusiyona yakho. Uyasibhalela thina sikulandele ilobolo lakho. Usibhalele sikulandele nenhlawulo nakho konke okukhiphile ukuze ukhulise lengane. Ngiyacabanga ukuthi nawe lapha ekhaya lokho kuzokukhuthaza usibhalele usifonele. Asiphinde sibonane ngokuzayo. Sambeni bafowethu. Mbukeli ke sithi asikwazisi ukuthi ngemva kokuthi sikwazile ukuxoxisana naye baba uNgubane
ekugcineni ugcine ayikhokhela ngale ndlela athembise ngayo kwabakwamthenjane. Sithi-ke asidlulise amagama okubonga kuleyo ndawo. From burnout to breakthrough, how to transform your trading. You've blown accounts, felt the rage of losing, watched your confidence crumble. I've been there too. A couple years ago, I lost over 15% in a month. My strategy? Greed. My risk management? Non-existent. I traded like a gambler. Then I discovered proper training, a system. Not just entries and exits, psychology, risk rules, and accountability. Lesson 1. Survive first, profit later. If you risk 5% per trade, you're one bad day from disaster. Cut it to 1%. Live to trade another day. That's why Veritas Trading Academy we focus on the process. Their free course forces you to master discipline. Because to earn prop firm funding, you'll need to pass their challenge. Here's the deal. Apply for the challenge, take our free course. Nail their challenge. They'll fund you up to $200K. No tricks, just proof you can follow. A. Trading. Plan. Last month, 63 of our students got funded. 2 turned 5K into 5K into 22K in 25 trading days. How? They stopped chasing dopamine and started chasing process. DM funded to the number in bio or click the link in the bio or comment section. Join the VTA movement. Free course, free mindset training, but only if you're ready to trade like a pro. Remember to like and follow for your no-nonsense approach to trading. Financial freedom is meant all humanity. From the bustling trading floors to your screen today, mastering the commitment of Traders Report wasn't born overnight. Our journey began with a relentless pursuit of the secret to trading success, the insights hidden within the COT report. Like you, we faced the ups and downs of market volatility. But perseverance led us to uncover how institutional giants think, move, and profit. Sharing this knowledge became our mission, to empower traders to elevate their strategies. This is more than a book. It's your blueprint to gain the wisdom of professionals and to truly trade smarter. Seize your advantage now. Download your guide today.